Bafowethu eduze kwami usurprise umfokazi uNqamalala sikubingelele. Ngiyabingelela egameni kaJesu Kristu waseNazaretha, ngibingelela kakhulu. Khehla nawe ubuya kuyona lento. Naba siyababona abasaphakathi kuyona. Uma ubuka abantu abanjengalaba abasentweni obuya kuyona uzizwa kanjani? Bodi ngisho nje ngithi ngizizwa kabuhlungu ngoba kahle kahle mina kuzola kabuhlungu ngoba mina ngiyasazi isimo ababuya kusona. Nami bengiyiphara ke njengoba usibona nje namhlanje mhlawumbe sengibizwa ngomfundisi kodwa kuqale ngiyiphara bengibhema yona ihunga ngiyibheme for 21 years egameni kaJesu ngiyibhema nje futhi indlela kade ngiyibhema ngayo mina bengingabhemi bekufike kube khona okhalayo ukuze ngibheme izinto akade ngizenza bezingathandeki so kwazanya yonke into njengoba ngithi bengibheme for 21 years ayikho mhlawumbe into engazanywanga ekhaya ukuthi mhlawumbe kusizakala impilo yami nomphakathi wazama wangishaya ngashawa ngadutshulwa ngagwazwa impilo yami nje isicishe idlule kaningi ecisheni ukuthi ngifike ekufeni egameni kaJesu ngasizwa umusa nje kaNkuluNkulu so kuye kube buhlungu ngoba siyabazi umzima abadlula kubona abafowethu ukulala emgwaqweni ngoba nami ngigcina sele i-drug lingisusa ekhala lagcina lingifaka phansi kwebridge la ngifaka emgwaqweni ngagcina sengidla emgqomeni ngagcina sengifaka ophaqa abangafani sengifaka ama-hipster amantombazane senginuka ngiyabo ukunuka ugcina usuhanjwa nayilwane kunezilwane nje esekade bese kuyizakhamuzi emzimbeni wami kade seyiphila kumina kungeke nje bengithi mengene eTexini abantu bavula amawindi ngime ngokuthi ngizohlina nje akekho futhi ozongibuka mina bengile enhlobo yomuntu othi umkwadi mekade siqhamuka nje sizohlangana nawe endleleni ubushintsha indlela ubuvena ushintsha indlela uhambe ngale ukuthi owesifazane besiphethe ngala isikhwama ashintsha asambe ngala so bengile lo hlobo lomuntu bengisabeka nokusabeka benginyanyisa nokunyanyisa bese sithina ka asikhathalele kuthenjwa nakuthandwa ngoba vele ngisho ngathiwa ubuzama ubuthanda ukungithemba bengingathembeki noma ngathiwa ubufisa ukungithanda bengingathandeki bekuyimina kade izogcina ngikuphoxile so besiyiphoxi nathi kodwa singathandi isimo sehunga sesama drugs kade sisebenzisa so kuba buhlungu ngoba sigcina sabantu abalahliwe sabantu abangafuna sabantu asebenikele sebelumzeni kanti nathi besabantu besiyibhema lento singayithandi besiyibhema nezinto besizenza singayithandi yabona ngiyakhumbula nje uma beyakhala bengeke ngimtshontshela uma wami ngingathandi kodwa ngokuthi i-drug phela lele selingicontrolayo ngani yawe siyabona isikhathi ngiyabonga